Sanibona mphakathi waseNingizimu Afrika, yimi ngigama Mahlalela mfokaNdlovu la eMabhozeni Records. Namhlanje ke senza iproject yamabutho enizoyithola nje ey'nsukwini mfokaMntambo la ashaya khona ingoma lapha akhuza khona na. Kodwa inamakhoma, lamakhoma lawa bengiwasho. Njengoba ngidlala le ngoma ngidinwe kabi yilaba bantu ababulala besimame ngoba bengenabo amandla okuyilwela. Nokunye-ke akhuluma ngakho kwezinye zey'ngoma zakhe. Nizophuthuma-ke lapho ukuthola khona imiculo nithole ingoma ngamabutho akayishayela emabhozeni. Abeze bonke abantu bezorekhoda emabhozeni ngoba akukhethwe ibala lamuntu, sirekhoda noma yiphi futhi inhlobo yomculo. Ngabe umculo wesintu nalena eminye-ke yase-West imiculo. Cha kodwa angigxilile kakhulu lapho, engigxile kikho ukuthi abantu abeze bezosebenza la emabhozeni.